Kuhlelwe umbungazo wokwamukela lowo owayenguMengameli wezwe uJacob Zuma uma esebuyela kulelizwe ephuma eCuba. UZuma ubeyokwelashwa eCuba emva kwemibiko ethi akaphilile. Abalandeli bakhe bazobuthana Tambo International bayomhlangabeza. Udaba lwencwadi yeNkantolo egunyaza ukuboshwa kukaZuma uma ehluleka kuvela eNkantolo mhla ziyisithupha kuNhlaba luyabathukuthelisa abalandeli bakhe. Abeseka lowo owayenguMengameli uJacob Zuma bazilungisela ukwemukela iqhawe labo esikhumulweni sezindiza Tambo. Iqembu Radical Economic Grouping ngaphakathi ku-ANC lithi uZuma ubheke nokushushiswa kwezombusazwe futhi akaphilile kodwa impilo yakhe abanandaba nayo. Umgqugquzeli lomcimbi uKhalni House uthi uZuma uzokwemukelwa izinkulungwane zabalandeli be-ANC. On Saturday morning we will now gather at Tambo International Airport to welcome him back and also to express our strong objection to that warrant of arrest that had been issued and the manner in which President Zuma has been treated. Ezombusazwe ke zingakudida kwesinye isikhathi. Owayengaboni ngasolinye noZuma uJulius Malema manje usevikela indoda ayengayiniki ithuba ngesikhathi iphethe izindaba zombuso. We are creating a wrong precedent because it's happening to a man we don't like. We question the credibility of the military. We question the credibility of our medical practitioners because we don't like the man. I don't care whether Zuma goes to jail or not, it's none of my business, but let's follow proper procedure. Why was the doctor not called? Njengoba uZuma ebuyela kulelizwe wahola elakuleli iminyaka ecela eshumini njengomengameli. Ziyajika ke izinto kwezombusazwe. iEFF ifisela uZuma ukwelulama.